Eyi, ngo-2012 lapha kuma-Grammy. Cha, nathi sasingamenyiwe, ngengiqamba mina amanga. Kwakumenywe kwakunominethwe leli Black Mambazo. Sasingamenyiwe. Sa Professor Chavez Shabalala wayesethi asambe siyomela. Ekade sihlangane nabo eQueens, elinye lamadolobha ase-New York. Sabuya ke sezekhaya eNingizimu Afrika. Emveni kwalokho sesesiphindela phesheya kwey'lwandle ngo end of January sesiyobamela amambaza amnyama. Singangihamba noKhathithe Ngobe la uTshatha. Sathintwa ngomfowethu Sibongiseni ukuthi siyobabela. Ngenhlanhla ngebhadi-ke la ngalowo nyaka abazange bebuye nawo ngama-grade. Esesiwakhuphula esiteji silande i-grade. Kodwa futhi kwaba mnandi, kwaba kuhle, saba zicukuthwane, sahamba ku-red carpet, sahlala ehhotela lazo zonke ihlabano zomhlaba nje ububona nje la. This is a world star, movie star le ngishuthe nayo la. Phela ukuthi umhlaba ongakabi fast kangaka kuma social media nani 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 nani. Ezinye iy'thombe nje asizazi, sasishuthwa abantu abangasazi. Hhayi-ke ngane zakwethu, ngiyethemba nizela amazwi inkulumo kaNgizwe Mchunu la kade echaza khona ukuthi-ke nawe ke waba ingxenye yama-Grammy Awards-ke laphana ngonyaka 2012, kodwa-ke ubengamenyiwe laphana, ubephelezela ubaba uSibongiseni Shabalala ongasekho emhlabeni, ongumphathi obengumphathi we-Black Mambazo laphana, ukuthi-ke abahamba yobamela laphana-ke banayo insizwa uKhathide umfo kaNgobe, insizwa laphansi kwaMandlakazi kwaNongoma. Ngala kwethu-ke angazi ngale nkulumo uqonda ukuthini, njengoba kuzokhumbula ukuthi isilomo somculo masikandi uKhuzani Ndlamlenze umfo kaMpungose ule phesheya laphana e-SA California, laphana uyomela laphana isizwe sikaMaskandi, laphana umenyiwe kuma-Grammy Awards. Angake noma udefende yona inkulumo laphana ukuthi-ke kwazi ukuthi uKhuzani akamenyiwe, kodwa kukhona isicukuthana siphelezele noma laphana umenyiwe. Angazi kungathini mhlambe olwakho uhlangothi ngalolu daba, bese vele sihlane comment section ke ngizwe mina olwakho uvo ngalolu daba. From ile sibone engenza ukuthi sengiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo video elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda khona.